sisizwe esingazi ukuthi sisukaphi sifana nokuthi sisizwe esingazi ukuthi siyaphi. Sanibonani babukele emakhaya igama lami uyanga kaCenga silana endaweni yokumaphumulo size kubaba uMadlala ongumbhali wencwadi ethi bayosiphika abangasekho. Enginzele nakho ukuthi nje ngitshengise indawo la umdlalo kade udlalelwa kuyona ngintshengise nabadlali bayo ngitshengise nombhali wethu. Hawu uzoyibona wena incwadi ebimnandi. Ngizocela ukuthi ningilandele sibone indawo enhle kangaka nendawo esaphila isidala. Ngiyazi ukuthi nina nje senaphila isilungu kakhulu. Ngicela ningilandele sibone indawo kade kudlalelwa kuyona. Sanibona namhlanje sizokhuluma ngosigaba 3 osencwadini bayosiphika abangasekho. Njengoba nazi ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nobaba okuwubaba uMadlala okuyena mbhali wencwadi bayosiphika abangasekho. Namhlanje uzosichazela ke ngokushelwa nokuqoma kukathakathile. Siyabonga baba, kuyintokozo kakhulu ukuthi uphinde futhi ube nathi, siyabingelela. Nathi siyathokoza kakhulu ukuthi sibuye sihlangane futhi ngaphansi kwalolu hlelo olwaziwa ngokuthi amasiko nemikhuba. Bese ngifisa ukuthi ngibingeleleke nababukeli. Ngikholwa ukuthi uhlelo lwethu luzoqhubeka kahle njengoba besivele sesiqalile. Baba, namhlanje isifiso sami ukuthi sikhulume ngesihloko esilapha kusigaba sesithathu okukushelwa nokuqoma kukathakathile. Ngabe ukushelwa kuyini? Uma sikhuluma ngokweshela sikhuluma ngesiqalo sohambo olubheke ekugananeni kowesilisa nowesifazane. Mkhulusi, ke sezwa laphana unguzanguza ethi kumlingisi uThakathile akake ashingile eseshikilile. Ngabe kade echaza ukuthini mesho njalo? Ake ungishikilele mntanethu. Ushingile usushikilile. Ngisho mina yini mkhulu? Mhlamba ke ngiqale lapha ngichaze ngokushikila ukuthi ukushikila kumdlalo owenziwa izinsizwa namakhehla, lapho insizwa namakhehla isuke ifuna ukubona khona ukuma nje komzimba wentombi. Uma ethi ke akamshikilele usho khona ukuthi hayi ake mkhombise nje na ukuthi umzimba wakhe umi kanjani. Bese eshingila ke eseshikilile ushingila usuku uhambe njobe ethi njena ushingile usushikilile okusho ukuthi uma usungikhombisa umzimba wakho kayo usungakhuleka ke usuku uhambe. Hey, bayofa bezilanda abantwana babanomzana. Guga mzimba sala nhliziyo usalubalisa. Lapha unguzanguza uNcoma umzimba kathakathile. Usiyabalisa ukuthi bayofa bezilanda abantwana babanomzana. Okusho ukuthi bayofa bekhuluma. Abanye abayokwazi ukumzuza uThakathile ukuthi egcine eqoma bona. Usebalisa ngaye ukuthi hayi usegugile, yena usemdala. Njobe ethi guga mzimba sala nhliziyo usalubalisa ukuthi umzimba usukhathele kodwa inhliziyo yona isalokhu ilangazelela ukuthi kuba usemusha ngabe uyikhulumela yena. Kodwa manje akasakwazi ukuyikhulumela yena noThakathile ngoba usemdala, osekuyosala kuyena njena ukubalisa ngaphakathi inhliziyo lokho ibalisa. Babukeli, njengoba ngike ngachaza ke eqaleni ukuthi le ncwadi le bayosiphika abangasekho iqukethe amagama anzima. Nami nje sengilume ulimi kanzima. Ngizocela ke mkhulu ukuthi
ungichazele lapha umlingisi mekhuluma nalezi ezinye izintombi ethi njalo unguzanguza uyamlamela methi akamshingilele. Hey, wemantombazane. Ngiyezwa nje nisho lokhuyana lokhuya. Mina ngicabanga leli xhego elunguzanguza. Njalo uma lingelamela ufuna ngishikilele. Sicela usichazele ke mkhulu ukuthi ngabe wayiqonda ukuthini. Uthakathile lapha ukhuluma indaba ukuthi njalo uma unguzanguza emlamela ufuna emshikilele. Ukulamela ke lokhu ukubona into kungalindele ukuthi uyibone. Ukulamela. Ukulamela. Njalo nje ukuthi uma uyihambela nje uthi ukubona into okungalindele ukuthi ungayibona. Leyo nto uyayilamela. Ukulamela ukubona into obungalindele ukuthi uyibone. Leyo nto baze beyibize ngelamela abanye bethi hayi ngibona ilamela. Uyilamelile. Hayi aqinile wona lamagama mkhulu. Nakho ke futhi okunye siphinde sezwa futhi umlingisi usuzile naye ke esesikhulumela amagama amakhulu la ethi abangahlali ngaphansi kwesihlahla somgani ngoba abantu baphinde bazoganiselana amashobolo abo. Singahlali isikhathi eside ngaphansi kwesihlahla somgani. Abantu babuye bezoganiselana khona amashobolo abo. Singaze sisukume sesithola inkuhlehle yamabhadi. Yazisa-ke baba sesisukuma sesithola inkuhlehle yamabhadi. Kanti ke abantu abansundu banendlela yabethenje phecelezi abanayo abayenzayo. Ngoba thina siyahlala ngaphansi kwezihlahla zonke asikhethi. Ngabe isihlahla esikanjani leso kukhulunywa ngaso kuze singathuki nathi sesihlala ngaphansi kwaso. Isihlahla somgani lesi sisihlahla esidume ngokuthi abantu bahamba beyoshiya khona amabhadi abo. Ngoba leli gama lamashobolo liqonda amabhadi. Manje nake kuyenzeka uma uhlala ngaphansi kwaso bese uthwebula lawo mabhadi ke ashiwe abantu kusona. Sibukeka kanjani sona mosibuka siyakhula sibeke phezulu noma? Siyakhula sibe isihlahla esikhulu. Abanye ke bayebethi uma udle lezo yithelo kwenye inkathi ugcina ukukala lapho banalento abantu zagiga. Nayo leyo nto futhi uma ikuphethe ufike uyoyishiya khona lapha uyishaye kuso isihlahla somgani uthi zagiga isizo ungakuhluphi. Khulu isihlahla somgani ngabe isihlahla esisodwa yini isihlahla somsenge ngoba abanye sike sizwe ukuthi bayishaya khona mebephethe uzagiga kulesi somsenge. Isihlahla somgani nesihlahla somsenge ihlahla ezimbili lezo ezehlukene. Kodwa ke ngokusebenza ke kusho ukuthi ngokwehlukana kweindawo abanye bengasebenzisa phela naleso esomsenge ngoba umsenge nawo unemsebenzi eminingi oyenzayo yokudondobalisa ububi obusuke bukhona. Mkhulu sibone umlingisi uthakathile emine seshel sakhe ethi ufuna ukungenza inhlekisa ngigane umuntu ongangabantu basemehlweni ethi uyogana insizwa esiphelele ebechaza ukuthini ngomuntu ongangabantu basemehlweni. Lapho mayekhuluma ngomuntu ongangabantu basemehlweni ukhuluma ngomuntu osenciphile wabamncane ngoba uma uyisa usuke wabalisa ukuthi yena usedla ngabantu basemehlweni. Uma ubheka umuntu nje emehlweni uyasibona isithombe somuntu emehlweni kodwa usibone sisincane okusho ukuthi umuntu mayethi usengangabantu basemehlweni kusho usenciphile wabamncane. Manje naye naku uthakathile uthi hayi ngeke emgane uyogana insizwa siphelele. Yebo yize ezwa kahle ukuthi uqonda ukuthini ngoba naye uthakathile phela uyasazi isizulu uzama ukumpica nje naye. Babukeli hayi sizofunda lukhulu ke kulencwadi ethi bayosiphika abangasekho. Okwenu nje ukuthi nje nithole niphinde futhi nihlale kanjalo nilalele nibukele inhlelo zethu.
Mawisi, angisafuni ulokho ngikhuluma nawe mina. Siyokhuluma neqhikiza lapha. Empeleni uMthakathile kwakunzima futhi wayengeke kwazi ukuyithathela isinqumo ngoba wayazi ukuthi uphethwe iqhikiza. Kwakufanele ukuthi ebathume eqhikizeni uma eze ukuthi usehlulekile sekumehlula uthando kaMawisi. Uyabona lokhu amahlamvu esihlahla somyezane ayegqokwa amaqhawe ayehlabane kakhulu empini. Kwakungenzeki yini ukuthi mhlambe umuntu ngisho noma engahlabene ayigqokele nje ngoba efuna ukuthi thi uhlabene empini? Kuyiqiniso ukuthi amahlamvu esihlahla somyezane ayefakwa yilabo abahlabene empini. Njengenkomba ukuthi bafike bahlabana empini. Okufanele ke sikukhumbule ukuthi ngaleso sikhathi noma ngalezo insuku abantu babe sayihlonipha kakhulu imithetho yesizwe. Babe ngeke benze okuphambene nemithetho yesizwe ukuthi umuntu ethi engahlabene bese ebuya empini eqhamuke esefake amahlamvu esihlahla somyezane ngoba lokho kwangenza ukuthi ejeze kakhulu. Kodwa-ke futhi uma wake wahlabana empini ukhumbula lezo insuku ngoba vele wakwa wafaka. Ungakwenza lokho njengesikhumbuzo salezo insuku. Wathatha ingqondo Khumbula lezo insuku zokuhlabana kwakho. Hayi impela nje umuntu ufunda zafi. Hayi sisaqhubeka nje siyafunda. Kodwa ke mkhulu ngiye ngizwe kuthiwa umuntu ofunde waze wagogoda uthwalisa imnyezane. Ngabe leyo mnyezane leyo athwaliswa yona suke kuyiyona yini le yesihlahla somnyezane? Niyayiniboneke noma ekhathini zanamhlanje na ezikhungweni zemfundo ephezulu lapho abaphumelele khona kwekuthiwa bathwesa imyezane basuke bethathela kukho lokhu ukuthi amaqhawe ayehlabene emandulo ayibonakala ngemyezane. Isisho sithi umlando uyaziphinda. Noma usuke usuziphinda ngendlela mhlawumbe engafani nalendlela yake owakwenzeka ngayo. Empeleni lemnyezana abakhuluma ngayo emfundweni ephakeme bayisusela khona lapha. Bayisusela kule myezane eyayithwalwa amaqhawe asuke ehlabene. Kodwa ke bona ukuthi basuke bese befakwa ke amajazi lawa nezigqoko lezi abafakwa zona. Ngoba nabo basuke bethathwa njengamaqhawe phela ahlabene emkhakheni wezemfundo. Kodwa isisusa sakho yiso lesuthi amaqhawe ayehlabene empini ayethweswa imyezane. Sike sizwe mkhulu ukuthi intombi iqonyelwa iqhikiza. Manje ke mase behlukana ke intombi ke nesuka layo manje isuke kudingeka ukuthi phinde kulandwe lona ke futhi iqhikiza lizobahlukanisa. Cha letho kufanele siyiqhathanise njena nawo umshado. Ukuthi uma nishada kusuke kunabantu abaningi abasuke bezonibungaza nishada. Kodwa ke anibabiza abo bantu futhi uma senihlukanisa. Ngoba nisuke nibabize ngoba kusemnandi. Neqhikiza ke nalo lingenelela uma kusemnandi kusaqalwa njena ubumnandi. Kodwa mase kufike ezindabeni ezibuhlungu ke alubuye lisangene iqhikiza lizwa ngendaba ukuthi sekwaliwena. Asiye singenelana ke mkhulu. Kukhona la esike sezwa sizo uqoma mkhulu ukuthi kuhlukene ngamaduku. Kukhona elibomvu khona elimhlophe. Ngabe kuhlukene kanjani? Bafowethu imbala emibili lapha eqomeni kwentombi. Khona ubomvu, lo bomvu owetshitshi ngoba litho lona liqala ukuqoma. Bese kuthi lo mbala omhlophe oweqhikiza
ngoba lisuke silekela Qoma ngaphambili sesilazi ukuthi uma livakashelwa isoka kufanele lenze njani livele kanjani. Usoqoma isibili. Ya siqome kwesibili. Hawo. Sesiqome isibili. Injalo. Bamhlophe. Injalo. Njengoba sazi ukuthi esintwini noma kulabo abasagcina amasiko izinto zenzeka ngendlela ehlelekile nangokwezigaba zabo. Kanjalo ke nasodabeni lwamaduku lapha uma kuqoma intombi to kuyehluka noma angabeki ukuthi uma kuqoma intombi to angikhulume ngeqhikiza angikhulume ngetshitshi neqhikiza ukuthi uma kusaqoma itshitshi kuyehluka nokuqoma kweqhikiza ngokwamaduku. Uma kuqoma itshitshi elingakaba iqhikiza lona liqoma ngeduku elibomvu bese kuthi uma kuqoma ke lo oseyiqhikiza osewake waqoma bese qoma yena ngeduku elimhlophe. Kodwa ke kungani uma intombi iqala kusetshenziswe iduku elibomvu uma isiphinda kusetshenziswe elimhlophe? Cha, lapha ejitshini iduku elibomvu likhomba ukuthi ubeseyintombi nto lo muntu okusho ukuthi enjabulweni yakhe yokuqala kuba khona ukopha okungafanike naseqhikizeni. Lapha eqhikizeni leli duku elimhlophe limele uxolo ukuthi isoka leli lisuke selibuye lathatha le ntombi ngoba phela bisike yaqoma kwenye indawo. Lisuke selicela uxolo kulelo soka layo lokuqala ukuthi hayi xola sengiyithathile intombi ekade iqome wena ungasixabanisi lokho. Umbala omhlophe njena umele uxolo. Mkhulu kuyenzeka yini ukuthi umuntu ongasesiyona intombi nto abe iqhiza le intombi nto aphinde amise iduku? Empeleni iqhikiza kuyenzeka libe iqhikiza kodwa ke futhi liseyintombi nto. Lokho esikwazi. Kuyenzeka futhi libe iqhikiza lingaseyona intombi nto. Kodwa ke liyiqhikiza ngoba seliqomile. Angani noma ngizoyichaza kahle yini lento. Inabe nje mkhulu ngoba hayi siyalahleka. Kuyenzeka iqhikiza elingaseyona intombi nto kodwa liphathe izintombi nto ngoba lona lisuke lingakabi nayo ingane. Ngakho ke alikangeni ohlelweni lo mama lusafakwa ngaphansi kohlelo lweintombi eloqhikiza. Okusho ukuthi nalaba abangezona izintombi basanalo ilungelo lokuthi babuyele kogogo abahlola izintombi nabo bahambe nezintombi nto baba maqhiza. Yebo kunjalo. Iqhikiza liyahamba umhlolo uma lizazi useyintombi nto. Mangese siyona mkhulu. Iqhikiza lona ngokweluleka intombi. Hayi ukuthi aliselona iqhikiza elihamba liye emhlolweni kanye neintombi. Lona isigaba salo sekuthi liyeluleka kuphela. Mayihlangana nentombi nje esigangeni. Yebo liyeluleka nje lona. Kodwa ke ngeke lisaye ukuhlolwa phela nalo ngoba liyazazi ukuthi aliseyona intombi nto. Kodwa kusele ukuthi liyiqhikiza. Sesicishe senza into ephambene sagijima sakhona. Sicela ukuthi umkhulu aphinde sichazele ukuthi iduku limiswa kanjani futhi limiswa kuphi. Iduku kufika izintombi kubo kwesoka. Zizolimisa lelo duku ongaba elibomvu ke noma elimhlophe. Kodwa kufanele limbelwe ngenhla kwesibaya. Iduku. Yebo. Limbelwa kanjani? Sifaka lona iduku. Cha. Limbelwa ngothi. Kufanele kutholakale uthi olude. Khona lizobonwa na umuntu okude ligqwayiza. Uthi intombi yasibanibani siqomile. Ukuthi insizwa yakwaSibanibani. Lifakwa
Ubokaso. Yebo. Oh. Ukuthi insizwa kaSibanibani ishayile intombi. Kungani ke mkhulu uma kumiswa iduku limbelwe ngehla kwesibani? Kusuke lokho kuyinkomba ukuthi leli duku kuneyinkomo elizoyikhipha lapha ekhaya. Njoba selimisiwe njena ngokuhamba kwesikhathi sekufanele kube khona inkomo ezophuma lapha ekhaya zamalobolo. Amabheke sebheke kwanto. Yeah. Makuzomiswa iduku kuyabikwa yini mkhulu emsamo ukuthi hayi cha nansi intombi yakaSibanibani ezovusa umuzi la ekhaya. Empeleni suke singekho isidingo sokubika emsamo. Ngoba ngokujwayelekile lezi inhlelo zamaduku kwakuba izinto okuzunyiswayo nje ngazo. Kungababikho inhlelo ezenziwayo. Njengoba ke intombi seziqomile laphana iqoma umfokambatha. Sekufanele phela kuyobonga indaba manje. Kunjalo. Sizwa uManqasha ethi njengoba sezimqomile izintombi umfokambatha kumele bahambe bayobonga indaba. Kusho ukuthini ukubonga indaba? Ukubonga indaba kusho ukungenisa itshitshi ngokomthetho ebuqhikizini. Kungeniselwa kubo kwentombazane noma kubo kamfana. Bayoyibonga kubo kwentombazane indaba. Basuke beya esigodini sangakubo kwantombi. Kodwa lo mcimbi kufanele wenziwe ngaphandle. Endle ungenziwa ekhaya. Emini noma ebusuku? Wenziwe ebusuku. Ngesikhathi intombi zihambisa ucu mkhulu engenzahamba zalihambisela kubo kamfana. Kungani ke mase beyobonga indaba beyibongela isihlangalaleni endle? Njoba sithi hamba ziyobongela ngabantombazane noma esigodini sentombi leso. Kodwa kusuke ngakafanele ukuthi abazali baleyo ntokazi basi ukuthi siqomile. Yebo, kusuke kusafihliwe nje. Kusuke kuseyinto ephakathi kwentsha yodwa. Abakangeni abazali lapho. Basafihlelwe. Siyezwa mkhulu. Emva kokubonga indaba sizwe iqhikiza likhuluma noThakathile mkhulu. Lithi kumele ahambise umbondo lo obizwa ngompholisantwazi. Ngabe umbondo onjani lo? Uma sikhuluma ngompholisantwazi lapha sikhuluma ngombondo ohanjiswa izintombi kubo komfana. Ngoba siyakhumbula ukuthi ngikhathi izoqoma zafike zathi ukuthwishila ngeinswazi. Ngakho ke emva ukuba sebefikile bebonga leyo mvimbo abayithola. Sekufanele ukuthi manje nabe sekwenziwa umbondo ke iqhikiza seliyopholisa lemvimbo yalezi inswazi abamshiya nazo. Ileso sikhathi ke abazali bentombazane abaqala ngaso ukwazi ukuthi isiqomile ngoba lo mbondo usuyosukela khona kubo kwentombazane. Kungani mkhulu intombazane kumele ihloniphe la iqome khona bengakayiloboli? Kwenzekani ke mase behlukene? Iyaqhubeka ihloniphe? Uma bethi intombazane ayihloniphe phela lapho esuke iqome khona. Basuke sebeyilolela inhlonipho yasemzini uma isiganile. Ukuthi kufuneka iqale ibe ifundisa. Yebo, ukuthi emzini kuyahlonishwa. Ukuze uma ifika njena ifike isiyazi ukuthi emzini ukuthi behlonishwe abantu bakhona. Bengasaganayike khona la esihloniphe khona. Asisekho phela isidingo sokuthi ingalokhu ibahlonipha ngoba lokho kuhlonipha kufaka nokubaleka. Uma kwenzeke inqwamana nabasemzini mhlawumbe ibaleke ingene ehlathini. Ngeke ke lokhu ibalekela abantu engasahlanganise lutho nabo.
isibalekela laba manje abasha lapha esiqome khona okwesibili. Hayi siyeziphela. Nanto-ke mkhulu isoka lami liyangicela ukuthi angiye kubo kuzohlatshwa. Mina-ke ngivumelekile yini ukuthi ngiye kubo kasoka? Cha phela umendo uyancengwa. Kufanele uqale nje isikhathi kusekahle ukhombisa ukuthi uyalihlonipha izwi. Kufanele kusuka nje ukhombise inhlonipho ephelele esokeni lakho. Uma kuwukuthi mhlambe liyakucela ukuthi ube khona kubo kuzohlatshwa uzoya khona. Kodwa ke uma sekukhulunywa indaba ukuthi sekuzohlatshwa ke isilwane kulowo muzi ilapho sekufanele ukuthi uphume khona kuphumele ngaphandle uhamba impela nje na ungasiza isilwane sakhona sikhala sihlatshwa. Mangisizwile-ke kuba namthelela muni mina njengentombi? Kumkhokhana nje. Kodwa ke kungcono ke khona uma mhlambe kwenzekile wasizwa. Awukumkhokha omkhulu. Ngoba busuvela usuphumile. Usuphumele ngaphandle ekhaya. Nedlozi liyabona ubuzama ukubaleka. Waficwa umsindo wesilwane uzama ukubaleka. Okubalekile ukuthi kufuneka uphume singakhali ungaphakathi kothando nje ukhululekile. Yebo. Njengoba ke senimzwile umkhulu ukuthi uvumelekile ukuthi uye kubo kamfana uma ecela kuhlatshwa. Kodwa into kumele ungayenzi ukuthi ube khona emagcekeni uma kuhlatshwa mhlambe isilwane lesesihlatshwa. Akumele usizwe nangephutha masikhala. Babukele emakhaya sesifike esiphethweni sendaba. Ngiyathemba ukuthi onendlebe uzwile ngoba hayi umkhulu ugeqa amagula akukho angasifundisanga kona kulesihloko kade sikhuluma ngaso. Siyabonga kakhulu mkhulu, siyabonga nje imfundiso zakho zosifundise zona. Siyathemba ukuthi bakhona futhi abasafisa ukuthi balandele usiko sebezosizakala ngokuba khona kwakho. Siyabonga kakhulu mkhulu, sisacela uvalelise kubabukeli. Siyalibonga kakhulu ithuba esilitholile lokuthi siqhubeke nalolu hlelo lwethu. Kodwa kufanele ukuthi sikwazi ukuthi nathi phela sibone ongoti ukusungula kwethu lolu hlelo ukuthi sikhulisane. Okusho ukuthi nababukeli nabo uma kukhona imbono abanayo bayobuye nabo beyiveze imbono. Mhlawumbe masihlanganisa ke leyo mbono iyokwazi ukuthi yakhe isizwe sethu ngokwamasiko. Kungenjalo ke bayosiphika bangasekho. Babukeli hlalani kanjalo nizosibona futhi esiqeshini sethu esilandelayo lapho khona sizobe sikhuluma ngokucela, ukulobola nenqaba masondo.